Ubani lo ngathi amahle? Hayi bo Mzo. Kunjani? Ngiyaphila unjani? Hayi, into abayihlangana abantu bayahlangana. Kunjalo hayi bo wazakhula. Kade agcina classmate. Ngikhona uyangibona nje ngisaphila. Yo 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 yo. Hayi mhlaba mncane. Mncane impela ngisakwazi. Konke kuhamba kahle kodwa. Kuhamba kahle. Hayi nami kuhamba kahle. Mm. Bheke emini. Oh, ngibheke town. Onongoma. Oh, ama taxi la awa. Bona. Kunini ngimile la? Wena yini ndaba uvuke emini? Sengikhohliwe ukuthi ama-taxi abo anesikhathi izinto Ya. kanjalo. Yo mina ngiyayikhohlwa yonke le. Mina ngazi ukuthi nje umkhulu emgwaqeni naye i-taxi uyahamba. Bakithi usujwayele isitokishe ekuhambeni. Awuyibonela nje. Hawu. Hayi ngiyakuzwa ngiyakuzwa. Hayi semuhle njengayizolo. Hayi bo kahle ngizwa. Awu ngempela. Hayi bo kahle. Nakho umuntu eba serious Hayi bo usemuhle namanje uyazazi nje wena phela wena wawufana nje insini ney'ngane zomisa esikoleni. Wawuyilezi ngane nje ngathi. Akuhaba. Ngiyakutshela. Awu, Ihaba bakithi. nje la yikho lodwa. Yazi umuntu engaphika ukuthi ngangifunda nawe ngendlela osuyiklama ngakhona. Hawu kahle yingaki. Hawu. Yazi phela khona into wagcina ungayazanga. Yini leyo? Eyi wena ngikuthanda wena. Ngempela yini manje usushintsha nje ebusweni? Sanda mina. Ngikutshela iqiniso sibadala kufanele sifihlelane izinto. Uma ngitshela ingane usafunda ukuthi nje uyangithanda ngoba phela awu ngangiphila nawe ngivuka sonke singena sonke esikoleni iklasi Nawe elilodwa. uyabazi ubugwala bomngane nje ngangeke. Hawu, kahle Wawuyintombi wena, nje hayi, ngitshela hawu. lento leyo. Akahle. Hawu amanje. Wena nje isho ukuthi amahle ngikubona umwedo ngicela uzokumisa ngingimise ngilinde i-taxi ngihambe ngiye etawuni. Ah, Uyeke lento oyishoyo. Wazoshintsha nje phela ebusweni. Hayi lo ngangitshela ingane ngisafunda. Hawu nje Hayi phela ngangesaba. hayi khwesha hayi. Hawu Hayi hey hey. washintsha Hayibo phela hayi. ebusweni. Hayibo. Angifunda. Hayi. Ubani loyo? Yimi amahle ngizofuna upilisi. Eyi, usanda kuhamba yazi usawo lo. Ungahlala. Ungahlala ungahlala kunankinga. Hey. Hambe nini yazi ngizofuna i-hair dryer kuyena. Eish. Utsho utsho nguwe nje ngoba usanda kuhamba manje. Oh, Nkosi yami, plus uyoluka baba. Akubuye. Akabuyi manje. Iy'nto zenu vele ukubuya ulelwe. Hey. Uzelile. Mm. Umgcine nini umzo? Mzo. Emavikini nje yini umsebenzi lo? Uzokholwa. Mm. Umzo ngehlisela imhlola. Ngimile lapha ereke mina. Uzongitshela ukuthi hey amahle. Hey amahle, angikuthanda. Safunda isikole, safunda sonke. Umzo. Umzo. Yazi ngiqala nganaka ukuthi hayi amuhle ngawo ukuthi uyamncoma phela sasifunda sonke. Sasifunda. Hayi uba serious ke umuntu. Hey amahle, angikuthanda. Kodwa ke Yazi uqinisile umzo. Qinisile. Uqinisile. Khumbula. Ngikhumbula, yakhumbula sifunda u6 eFalasa. Eh ngiyakhumbula. Mm. Sebancane nje impela. Ngaleso sikhathi sasithi masihlezi sixoxa njengey'nsizwa nje siyibhungela ngabantu esibathandayo noma esibabonile. Yena wayehlezi ey'mela ngento eyodwa nje ukuthi mina ngiyayithanda leya ngane ekhomba wena. Mina Njalo futhi weza ahambe kithi ethi uzobona wena. Shuthi-ke asazi noma befika kuwe noma bengafiki. Shuthi bengafiki makube nawe ukhala ngokuthi awazi akaze akutshele lutho. Yabo lokho nje okushoyo ngiqala ngawo khona manje namhlanje ngalesi sikhathi angikwazi mina lokho. Hayi bo. Kodwa uqinisile yena. Oh, mzowazi ngimangaza. Hayi uyikuthanda ubaba. Oh, eh. Shuthi iy'nkomo lezi Okay. usey'lungisile zokuthi akuthathe phela. Hey, kom. Hayi kuningi kuyanda, kuyanda. Yazini, Mm. ukuze ngibone ukuthi umzowenza. Mm. Ungenzela into engizoyibona yabo ukuthi wayengithanda nje ngimfonele uma izinto ekanjalo. Ukuze sobe nesiqinisekiso ukuthi cha wayengithanda. Ukuze sizwe kuye. Ngoba phela mina ngididekile phela umuntu uzongiqhamukela uzongitshela ukuthi uyangithanda. Angimthinte kodwa khona uqinisile, uqinisile ngempela. Side lesi sikhathi. Hayi kufone. Hey Mzo, Hey kambi. kambani mfowethu? Ngikhona kanjani? Sikhona. Hey man. Wamgcina nini Amahle? Hawu, u-Amahle mfethu ngimbone namhlanje mini ebheke isithaba kwanongoma lapha elokhu erank mfethu. Ah, zathi uxoxa nje kancane naye. Ey ngambona uyasho ngavele ngadlula. Mana. Kanti kwangesikho ukuthi ngalesikhathi esisafunda lapha sifunda u6 wawungamtshelanga ukuthi mhlawumbe uyamthanda njengoba kithi wawuhamba uthi uyomtshela phela njengomuntu ositshela ukuthi uyamthanda. Hawu, kwangcono ngamthola ufakazi wami oqanda ikhanda. Usakhumbula nawe? Ngiyakhumbula bafu, ngiyakhumbula. Hawu madoda. Mfowethu ngiyamtshela ukuthi bengisengilibele ukuthi ubani ozongifakazela ukuthi ngangimthanda futhi Amahle. Hey ngangisha ngaleyo ngane futhi namanje futhi kuwukuthi ke uyabo hey uvalo lalungishaya ngalesa sikhathi. Oh wagcina ungamtshelanga. Ayi ngagcina ngamtshelanga nkabi yami ngangesaba nanokuthi nje ke kuningi okwangenza ukuthi ngingayi kuye uyabo. Oh yeah. Kodwa nje mfethu wena mani usumthathaphi lolu daba lolu thinta indaba ka-Amahle manje? Ngike ngambona ntambama ebuya etown. Sathi nje ukuxoxa kancane naye kodwa bekhalaza ngendaba yakho. Uthini ukusho?